Ngalesi sikhathi uPhu iphele egaqele kumgedlela lithetha inkosi enkulu Bombela Sitimela Samampondo baba mkhulu phakade amen. Kwakuyilo uthando olukhulu lwakhe phela umlungu owayendodakazi kaBishop of Natal uJohn William Colenso. Uthando lobuntwana ethanda inkosi yamaZulu uDinizulu, uthando lobuntwana ethanda amaZulu. Eyayithathe phela kuye uyise wakhe uJohn William Colenso, lona phela uSobantu wayebathanda kakhulu abantu abamnyama. Lo ndodakazi kaJohn William Colenso uyena waqhamuka nalo iqhinga ekhuluma phela noNomvimbi kaMsweli Mzimela, unina waso phela isilo uDinizulu, ngecebo lokuhamba begoleka imali phela yokukhipha sona isilo uDinizulu ejele lapho sasigwetshwe khona eSt Helena kanye nobaba baso. Ushingana phela kanye naye uNdabuko. Phela isigwebo sayo kahle kahle inkosi kwakuyiko ukudilikelwa yijele njengoba wagcine ehlale yona iminyaka eli10. Base kuthi ngayo imali eyayiqoqwa uye lo mlungu kanye nonina waso isilo uNomvimbi Mzimela. Kwahanjwa nayo kulokhu phela kuncengwa bona phela abelungu laba basohlelweni lwamangisi ukuba basidedele, kodwa kwakubandla zimuka nomoya belokhu beqhubeke njalo bebhala nazo izincwadi bencengela sona isilo uDinizulu ukuthi basikhiphe laphaya etilongweni. Kodwa kwakuba zinhlanga zimuka nomoya kwaze kwaba sekugcineni lapho abagcine sebeyivuma inhlawulo yaso isilo uDinizulu ukuthi sikhishwe lapha ejele bese kuthathwa le mali eyayisizumbulo esasisikhulu kakhulu senziwe phela ngamabomu ukuthi inkosi ingakwazi ukuphuma lapha. Kodwa ngosizo lwakhe lomlungu owayendodakazi kaJohn William Colenso wagcina ephumile uDinizulu. Yilapho phela bona osibhinca makhasana bakhona kwaZulu ababeyibuka ngamanye amehlo lento yalomlungu ukuthi sengathi lo mlungu lona uyathandana naso isilo. Kodwa leyo ndaba yayikhulunywa la khona phela eziko lapho kosiwa khona umbiko, ikhulunyelwa phansi. Leli jele phela ekuthiwa iSt Helena isiqhingi esadliwa yiko phela mangisi esasikade sikhandwe yiwo amaPutukezi ayesenze ngenhloso yakho ukuthi uma phela ehamba ngemkhumbi ehamba ehweba abe nendawo yawo amaka ngayo le ndawo yase-South Africa. Ingakho phela babekhande lokho kuthiwa i-lighthouse okwenza ukuthi uma uhamba nomkhumbi ukwazi ukubona izwe. Nakhona futhi eRobben Island yiwo amaPutukezi lawa ayikhande leya ndawo eyikhande njengayo i-lighthouse yokulawula yona imikhumbi ingalahleki olwandle. iSt Helena lena iyisiqhingi esikude kakhulu ukuthi uma usufikile kuso awube sawubona omunye umhlaba. Lezi zigebengu ezingabelungu zayithatha yonke le ndawo zayisebenzisa ukuthi zibophe kuyo amakhosi nabo bonke abantu abangamaqhawe abalwela inkululeko yabantu. Iyisiqhingi esikude kakhulu esingamakhilomitha asondele ku-2000 ukusuka lapha eSouth Africa ubheke phakathi olwandle i-Atlantic Ocean. Noma ungazama ukuthi uyeqa kuleli jele lase-St Helena, lelo dadamu lwakho liyophelela kuShaka oyokuqhobozela ngoba ngeke ufike lapho othi ufuna ukuya khona. Uhlala uze uthambe ube njengobhanana ngoba phela naso isilo ucetshwayo ngesikhathi sihlezi lapha sathamba saye saba njengobhanana saze sacela ukuyobonana nayo indlovukazi uQueen waseLondon. Ngenhlanhla yaso isilo ucetshwayo naso babesilethela amakhosikazi aso bevumela ukuthi asivakashele isilo. Njengoba wabona lapha esithombeni embethe ezimhlophe phela babevunule. Base abelungu beyixwaya le ndaba okuvunula kwabantu bebona sengathi laba bantu banqunu. Base bebambathisa lezi zindwangu ezimhlophe. Naso isilo uDinizulu basivumela ukuthi sivakashelwe yiwo futhi amakhosikazi aso. Ingakho abantwana laba kade bechazwa ikumgedlela abagcine bezalelwe khona lapha esiqhingini saseSt Helena.
bagcine bevumile abelungu ukusikhipha isilo uDinizulu ngaphansi kwemibandela eqinile eyayibala khona phela indaba yokuhlakazwa kwawo amabutho wakwaZulu, nakho ukuvumela izimishini ukuba ziqhubeke nomsebenzi wakhe njengoba isilo uDinizulu sasikaze sizibulele leziya zimishini. Ngakho phela ukuthi isilo uDinizulu sasesibonile ukuthi abelungu beze ngenkohlakalo kuphela ngalezi zimishini zabo. Kodwa phela isilo uDinizulu sasikholwa ngoba phela sake sahlala emzini wakhe umfundisi uBishop John William Collins. Uyena kuphela umlungu owayekholwa ngokweqiniso futhi owayengazwani nabanye abelungu bazo izimishini ngenxa yokuthi wayenqaba ukuxhaphazwa kwabantu ngoba phela yena uJohn William Collins ngesikhathi bethunyelwa kuleli lizwe wayezitshela ukuthi balethe izindaba zaNkulunkulu eqiniso ngempela, kanti phinde inkohliso yodwa kuzokhandwa izimishini ukuze kudliwe umhlaba. Phela izimishini lezi uma zikhandiwe ziyizikhonkwane zabo abelungu, lapho abayifake khona kuleyo ndawo isiyindawo yabo abelungu. Bese kunqindwa inkosi amandla ibe yibhoyi lawo phela amangisi ukuthi igade lo mhlabathi ongaphezulu. Ngelanga abazofika ngalo laba belungu bayofike baye kuleli bhoyi labo eliyinkosi ukuthi get out, susa bonke laba bantu abakhe kule ndawo, sifuna manje umnotho wethu ongaphansi. Izobe inkosi isiza kubo abantu isibasusa ngesankahlo ibathatha yobafaka odakeni ngasemhosheni ukuthi bakhe khona izindlu zabo. Bese benikwa nemali encane eyisinxephezelo sokuthi bakhe phela izindlu ezintsha emfuleni, ukuze phela umlungu lona athathe lokho okungokwakhe kwezombiwa phansi, amagolide namadayimani. Ebese inkosi izizuzela igrosa inyanga nenyanga eqhamuka kulabelungu ukuze phela inkosi igcwalise sona isitambukhokho sayo. Labelungu bayathanda ukuyinika inkosi imoto ukuthi ikwazi ukuhamba ngayo, ifortuna phela. Konke lokhu kuyiholo layo inkosi ukuthi ngoba phela kade igadele abelungu le ndawo yabo enomnotho wabo. Isizwe sona siyohola ukuthi siyogubha phansi umgodi lona bese kuthiwa amathuba omsebenzi. Zonke lezo zokumbiwa phansi ziyithathwe zinjengoba zinjalo, isizwe singazuzi lutho. Zihambe zonke zigibele umkhumbi ziyiswe phesheya kweyilwandle. Kodwa mhla beqeda abelungu ukumba into yabo bayahamba beshiye kanjalo le ndawo nomhlabathi wakhona usonakele, abantu bengasakwazi nokulima, kungasaphuma ukudla emasimini. Ngenxa yakho phela ukuthi ngesikhathi bemba phansi bathathe wonke umsoco womhlabathi, akusamili lutho, kusale kube indlala yodwa. Nayo imoto yenkosi leyo idliwa ulwandle uphele nyangayo, iyobe isibulawa indlala kanjalo-ke inkosi yomhlabathi ongaphezulu. Iyobe siyiphilisa ngawo igqilaza abantu ngazo phela izinhlawulo. Ebese yondliwa yizo phela iqembu leyigebengu leli ekuthiwa yipolitiki. Lelo holo elinikezwa yibo phela laba basuke bephethe beqembu lezepolitiki liyintambo ebophe inkosi, ibophela esigxotsheni ukuze ijikeleze ndawonye futhi ingaphinde ikhulume lutho ngomnotho ongaphansi komhlabathi, futhi ingakhulumi lutho nangalo izwe. Uma ike yazama ukuvusa ikhanda noma yaphahluka kancane, bayexwayisa ngokuthi indaba ezitha uzobulawa indlala, ngoba isono senkosi ukukhuluma ngawo phela umhlaba wobabamkhulu bethu, kanye nako ukungena kwazo izigebengu ezisuka amagumbi amane omhlaba zilethe izidakamizwa ukuthi zizobulala isizwe sikamvelinqangi. Uma ike yakukhuluma konke inkosi lokhu, iyasatshiswa ngokuthi izophucwa phela leli holo layo, lona kanye leli laqala ukuholwa uye umnyamana kaNgqengelele naye ayethunjwe ngayo. Asazi noma yona inkosi uDinizulu yake yalithola yini elincane iqatha laleli holo lamangisi. Liyaguqa lapho ephumkadlela mzulu amafutha omkhovu 20 amen.